Ngikubingelele ngikwamukeleke mbukeli weThabizolo-TV. Sekusabalala isithombe somculi kaMasikandi uNjoko ehobosha mbamba ezinkundleni zokuxhumana. Nesiveza lo mculi ebanje umlungu thizeni futhi ngendlela amubambe ngayo. Ungaze uthi abantu abathandanayo. Lokhu kuvela kwalesi sithombe kuza emva kokuba insizwa eduma ngokushaya induku yakwaNongoma uphakela umthakathi. Yenza ivideo nala yathi iyazi yona ukuthi abanye abaculi bayadliwa koSandton eGoli. Futhi lento esicula abaculi bamanje yokuthi uthi uyindoda nje uthi mina sengiqomile ayibona ubujongo uNjoko ube seziphendulela enkundleni yokuxhumana uFacebook nala abhale khona kanje engabe lamanga ngempela ukuthi siphelile iShizolo laphana koSandton azophela nini hayibo sizinsizwa emadoda futhi sidla lona ikhekhe leli nani elifunayo uma ungakhola letha udadewenu noma intombi yakho akaze ngithi ngidla imali yesokisi eSandton mina kulesi thombeke lo mlungu wayekhuluma nami kunomsindo waze wasondela laphana ngangingamuzwa ngithi okay mlungu ningadaka nina sibongeke sihlangane ngokulandelayo.